Namhlanje sispende the whole day sihleli noTronox. uTronox enye yezimboni ezikhona la eMpangeni. Bebezosilekelela ke bezosipha izicathulo about 322 pairs of shoes ey'nganeni zethu ezisema-primary amabili kwamabhensa kanye nasemkhandlweni. Baphinde futhi bazisa kwamanye ama-secondary schools eNkosithandile, Dumani kahle, sagcina eMkhombisi. Lezi iy'kole zethu zisendaweni yaSobuka enye yey'ndawo zethu enobubha kakhulu. So namhlanje siyabonga kakhulu i-contribution eyenziwe abasebenzi bakwaTronox, i-management yakwaTronox ukuthi izothi ingane yakho ingane yami bazosilekelela kakhulu, batshala imbewu kulezi y'ngane ukuthi zize esikoleni zonke iy'nsuku. Sibonile ukuthi masihamba la ey'koleni zethu iy'ngane zethu zesole kanjani. Sibonile ke ezingenazo izicathulo, sibonile eseziney'cathulo zabo sebegugile, sibonile futhi ukuthi abanye baswele ngisho i-uniform. Kodwa ke siyabonga kakhulu namhlanje, a day well spent noTronox, a day oluqala ekuseni ngo-7:30 safika kule ndawo. Ngiyacabanga ukuthi itshalekile le mbewu, umehluko wenzakalile. Sebezoza laba bantwana, sebezozizwa befana nezinye iy'ngane, sebezozizwa bengabandlululekile. Siyabonga siwumnyango wezemfundo, ngeke sibe nayo imali yokwenza konke ngenxa yokuthi imali phela ingenye ama-resources are very scarce. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje they reached out and they touched lives zey'ngane zethu eyisendaweni esemakhaya. Thank you Tronox for spending a day with us. Siyabonga siwumnyango wezemfundo.